Khona abazalwane abasamile ngaphandle, siyacela bangene ngaphakathi. Bana eli, bana elilodwa, bana elilodwa, ophethe insimbi ashaya insimbi. Bana elilodwa, bana elilodwa, bana. Cela nisikhiphele nabasemotweni. Cela nisikhiphele nabasemotweni. Ayibonge inkosi. Ayibonge inkosi bazalwane. Sesiyaqala egameni likaJesu. Amen. Sesiyaqala bazalwane egameni likaJesu. Ngiyacela uphinde lokugcina. Khona nje abazabe belokhu beyibambela imihlangano bengangeni ngaphakathi. Anibonge igama lenkosi. Mhlambe ngelinye ilanga sosho bazalwane ukuthi kuyiphushana khona ukuthi ubabishop bazalwane alinde abazalwane ngaphakathi. Amen. Kuyiphushana khona ukuthi ubaba asuke lezansi bazalwane eze la bambona abazalwane edlule ehleli phansi bayimele nje bengayingeni indaba yakhe. Amen bazalwane. Siyacela ukuthi silungise lapho for next time ukuthi le nkonzo zizolandela sifuna ukubona abazalwane bazokwenza njani ukuthi ukhula nje selisukile lolu kade mina manje. Alibonge igama lenkosi. Ngiyacela ke bazalwane ukuthi sisho umhlabelelo omfishane bese sidedela ubaba umengameli uShaba akhuleke sizongena esigabeni lesisifushane emva kwalokho uma eqeda ukukhuleka ngizobe sengivusela kubaba uXimba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngiyacela sisukumeni. Nkulunkulu wethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga Somandla. Usigcine Nkosi yami kwaze kwala. Baba wethu omhle, uNkulunkulu wethu ongcwele. Sibonga ukuthi Nkosi usahamba nathi baba namanje. Sithi Nkosi yami siyakumema nakule nkonzo esingena kuyo. Ube kanye nathi Thixo wethu ongcwele. Siyabonga Nkosi yami uNkulunkulu owenza izinto ezingenzeke ebantwini. Siyabonga uNkulunkulu odala ukukhanya kube khona. Siyabonga uNkulunkulu wesimangaliso. Baba Nkosi mawuphinde wakwenza izimangaliso nakaloku Thixo wethu namandla Nkosi siyakholwa Nkosi yami ukuthi baba masingesize kuwe esingenako Nkosi yami sinako egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngena nathi Nkosi kule nkonzo thole Nkosi yami busisa baba abathunyiwe Nkosi yami kuba benze Nkosi Jesu le nkonzo ibe impumelelo. Baba bagcobe egameni likaJesu, bagcobe Somandla, bagcobe bagcobe inkonzo sabo bakhethele yona Baba wethu onamandla wonke, kuze wonke Nkosi ibandla lonke libusiseke. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, ngoba ngosami konke kulungiselwe ngosama libusiseke ibandla lakho kanye nemindeni yonke ehlangene kule ndawo. Iba nathi ngosami lesi sikhathi usihole kona konke ngoKristu Jesu Nkosi yethu manje ezophakathi. Amen. Singayaphuma sisuka ku Yesu. Singayaphuma Isikhathi omama bethu laphana sebelungile, ayibonga inkosi kuze baqhubeke nenkonzo njengalokhu uhlelo lubhaliwe. Ayibonga inkosi, kusho ukuthi sesihamba-ke manje one way, sesoze sibiswe ibona uma sebeready futhi. Ayibonga inkosi. Ayike bazalwane nje, siyacela abazalwane abangaphandle bangene ngaphakathi. Abazalwane abangaphandle bonke abangene ngaphakathi, obaba sebengaphakathi, sibona abazalwane behla benyuka nje ngaphandle. Ama-asha apha. Bazala yonke lento. Singayaphuma. Ayibonga inkosi. Asathi isikhathi bazalwane. Sicelile bazalwane ngesimo esisifice ekhaya lapha kwaDlamini. Ayibonga inkosi. Wacela ubaba uBishop ukuthi asingakwenzi ngale nkonzo besiphuma kuyo, kodwa sikwenze kule nkonzo esingena kuyona manje. Ayibonga inkosi. Sewushike bazalwane ngokuvunyelwa inkosi ngenhliziyo evumayo. Ayibonga inkosi. Bengicela lokho uNkulunkulu anokubusisa ngakho, sothi masiqeda ukuqoqa bese ubaba eyasibusisela, bese sikhetha ke kubazalwane abazosihambela beyosimela bekudlulisa kubona. Ayibonga inkosi. Ayibonga inkosi. Baba Magwaza, sicela sisizane Nkosi ambuze kusheshe nxa isikhathi. Ayibonga inkosi, into ethi izoba ne-order, soqala la epulpit. Ayibonga inkosi. Ayibonga inkosi. Bonke obaba la. Ayibonga inkosi. Siqede ngabo sithi nya. Ayibonga inkosi. Masiqeda kobaba siya komama. Ayibonga inkosi, babefundisi omama omengameli kazi. Ayibonga inkosi. Siqede ngabo. Ayibonga inkosi. Ayibonga inkosi. Bese siza komama. Ayibonga inkosi. Siqede size kubantu abasha. Siqede bese siletha kubaba sibusisele, bese sidlulisela inkonzo kumama wethu. Ayibonga inkosi. Amen. Ngicela uze nesitsha. Ayibonga inkosi. Uthi umhlabeleli waseZayoni, mali ayikhulumi, ihlala ephaketheni. Ayibonga inkosi. Siza nayo ke manje, ayibonga inkosi. Uthando olukaba lukababa Amen bazalwane, ake ngilungise lento fast, angilungise lento ngokukhulu ukushesha. Siyacela bazalwane, lokhu uNkulunkulu akubusise ngakho ungashintshi la. Ayibonga inkosi. Ungacela ushintshi bazalwane, ngoba umthandazo wabantu lowenzakalayo manje. Abantu bayathandaza, bathandazela umndeni wakwaDlamini. Ayibonga inkosi. Khipha lokho uNkulunkulu akubusisa ngakho, ungakhiphi umthandazo womunye umzalwane ugoduke nawo. Ayibonga inkosi. Uthando lukababa. Uthando lukababa. Amen.